lithi iBhayibheli wafika wakwenza konke. Amen bazalwane. Esekwenza konke uyazi yena ngaphakathi ukuthi into ovela yenzayo i-wrong. Bazalwane noma kuthiwa ukhona umuntu othandana nenye indoda leyo nto yamanyala. Angikaze ngimbone ukuthi ombhoyo ugogo ongaka. Baphelelaphi labo bantu? Sishumayele ngamacici. Ngingene emacicini. Ngingene ekujimeni insimbi igora. Gogo, yenza njani gogo? Ngikhulume gogo. Mama ngikhulume ngani? Bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu, ngibingelela umndeni wala ekhaya, ngibingelela abefundisi, ngibingelela ubaba ukhansela, ngibingelele omakhelwane, ngibingelela ibandla lesithelo sika Jehova namanye amabandla ngiyawabona khona ngaphakathi kwethu. Ngibingelele no keyboard player bami. Engizocela bo keyboard player bami ningithintele nje ama strings while ngishumayela. Ngiyacela uphu keyboard player wami omunye. Ngiyabona babalekile thule bandleni bazalwane. Ome phambi kwenu igama lasemgwaqweni. Angazi bangibiza bani Kethelezi I think angithi. Bangibiza ngakethelezi emgwaqweni laphana. Angazi usuke sengikhetheleze ini. But ikhona into engisuke sengikhethelezile. Bese kuthi esontweni bangibize ngo-Archbishop. Angifuni ke bangibize ngalo ngoba ngiyosuke ngiphakame kanti ngisemncane. uNkulunkulu ungiphile mina ngikusho lokho angingabazi. uNkulunkulu ungiphile umoya ongcwele. uNkulunkulu ungiphile umoya okusiza umuntu. Noma ningabona bengishaya benzani bayazi bashayana. Bayazi ama-threat ababhekene nawo. Bayazi ukuthi mase ngisukumile makumele ngikutshela ukuthi wena mama yeke 1 no 2 no 3 uzokuyeka lokho. Amen bazalwane. Engikushoyo ukuthi la engikhuluma khona ngiyangifisa ukuthi kube nabantu abayophuma begene something noma kube nabantu abayosizakala. Amen bazalwane. Akubona bonke abantu abayosizakala ngemithi, akubona bonke abantu abayosizakala ngemthandazo, kodwa nangokukhuluma. uJesu bayihamba esiza abantu. Abanye akabasizanga ngamanzi, abanye akabasiza, kodwa abanye babasiza ngokukhuluma. Athi ukukholwa kwakho kukusindisile. Amen bazalwane. Thanda incwadi evulwayo Jona 1. Ikhuluma ngento enzima. It's a prophetic verse. Ngisendleleni bengicabanga ukuthi hayi manje kusafanele abantu sike sibachazele ngaleli verse. Kunabantu namhlanje abangene emabandleni ayachitheka amabandla kanti bathatha i-direction e-wrong. Kunabantu namhlanje useshintshe imishado kathathu kanti ungene emkhunjini o-wrong. Kunomuntu ohleli manje kwi-relationship uhlala ekhala kanti ungene emshadweni noma kwi-relationship e-wrong. Kunomuntu osephelele imali ezinyangeni eyofuna umuthi ethi ngifuna ukuhlala kahle mina omakoti bami bayahamba kanti umkhumbo uthathayo uRomo. Amen bazalwane. Amen. Ungenzeka umfundisi kodwa wena wakho umuntu ulapha yana esportini. Wena ukhuluma ngabantu kaba abaphuzayo kanti ubambo lwakho lukhona lapha yana. Amen bazalwane. Kungenzeka uhlabelele isikhalanga kanti umuntu wakho inkinza utshontsha imoto. Mawubabona abantu abatshontsha imoto ukhuluma kabi ngabo kanti uyena. Namhlanje ngizokhuluma nabefundisi.
musani ukushumayela kakhulu emasontweni. Ake nabe ngelilanga liyongena esportini lishumayele khona ngoba laba sebeshunyayeziwe sebeyazi lapha. Bashiyeni nogosa lapha nithi gosa bakade bangaphumi ngeni baphuma. Kodwa njengamanje siyolanda izinto. Asikhaze lento. Lithi iBhayibheli uJona uthunywa eNiniva ngithi. Uqonda? Lalela ke iBhayibheli la engilithanda khona. Lithi wathi mayifika wakhokha njengabantu bonke. Amen bazalwane. Wakwenza walandela iprotocol cancel. Protocol ya observe ngithi. Wayilandela iprotocol, wayilandela. Ngoba bazalwane sinabantu esontweni. Hey bazalwane kunegama lesizulu engathandi ukukhuluma kodwa kumele simkhulume. Kodwa uthini manje ukhehleleza? Isizulu lesi engizosikhuluma. Neyifebe ziyawoshipha esontweni. Amen bazalwane. Siwoshiphe bawabantu. Sithandaze bawabantu. Kanti kunento phakathi okumele siyicorrecte. Ukuthi phela siyakuzwa. Kodwa hey Nkosi yami. Anohamba nemasontweni abasindisiwe. Nibabone masebegqoka amahayi. Sebeyipendile. Hey Nkosi yami. Kodwa izinto abazenza ngale behind the pulpit siyasabeka. Lithi iBhayibheli wafika wakwenza konke. Amen bazalwane. Amen. Esekwenza konke uyazi yena ngaphakathi ukuthi into ovela yenzayo i-wrong. Kunomuntu onokukhuluma kabi bazalwane akhulume kabi ngomunye umuntu. Amen. Ngike ngakhuluma elinye igama ngathi mina owazi into eyiwani. Ma ukhuluma kabi ngabanye abantu owazi ukuthi ufana nokuthi uthatha imali yokuboleka ebank iyobuyisa ne-interest. Leyo nkulumo iyobuya kuwe nawe sekuphindwa kaningi. Obulala ngenkemba akusho mina usho iBhayibheli. iBhayibheli lithi bazalwane esengenile uJona emkhunjini. Uyahamba umkhumbi. Cabanga lelo bandla usungenile kulona. Awuthunywanga kulona. Liyahamba ibandla. Bear in mind ukuthi abantu abakulomkhumbi abantu abajwayele vele ukuthi badlala njalo beyemtuba labantu bagibela imoto eyodwa. Imoto yestaff badlala beyigibela. Kodwa lelo langa kungena uJona. Bayamangala. Mayingena qala inkinga. Ngoba kunabantu abathi mabengena emabandleni sibamukele sithi awuyekhetha inkosi sijabule siqala inkinga. Amen bazalwane. Siqala inkinga bazalwane. Kunabantu njengamanje ibandla linenkinga kanti umuntu oyedwa. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli saqala inkinga. Sithe mayiqala inkinga uchief induna yakhona eyiyona eyiphethe lapho yazulazula isiwenze onke amathembu. Bazalwane lithi iBhayibheli lo mkhumbi uphethe amakhonto amakhulu. Impahla yamosheka. Kwamosheka izinto ba-offload baphosolwandle bathi uzobalula lutho. Cabanga ukuthi abantu aba-investayo osomabhizinisi balahlekelwa imali impahla yabo ingeno lwakhe. Hayi umkhumbi wa-empty kwacaca ukuthi kusela abantu manje. Amen bazalwane. Ngoba nasesontweni lehla ibandla kucaca ukuthi usele u-Archbishop manje usele ney'ngane zakho Lilith. Kodwa isigebengu sisasekhona. Kucaca ukuthi le mpi akuseyona ebandla isingena phakathi ekhaya kwami. Ngoba bazalwane abachithi bebandla bachitha baze bachithe nomuzi wakho. Basazowuchitha kaBishop. Basazowuchitha kumalo kwakho. Bangene baze bawungena ekhaya noma ungazi ukuthi ngeke. Uyayishona. Uthi awungeke. Bazalwane abantu abachithayo banjengesela. Isela liyanyonyoba. Alizile ngani? Ngokwena. Liyanyonyoba. Kodwa likhona into elifunayo. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli waqala yaphinda unatha undoda. Walala kangaka ngoba wonke umuntu uyatatazela. Kwenzakalani? Uyatatazela. Wavuka. Uyamazi umuntu mayidlona embese. Uthi mambuza ukuthi wenzeni? Athi ngenzeni. Awukambuzi into eyiningi. Ngoba njengamanje masingathi bonke abalele bedakiwe izolo abame one side uzobona ubukeka njengomuntu odakiwe mina. Asikasho lutho.
Asikasho lutho. Sishintshe topic sithi okay, wonke umuntu wakwabaleka nemali kamashonisa akame WhatsApp. Hawu uthini manje? Hawu uthini? Uyazi icala lakho. Hliziyo necala ayithola ukuphumula. Amen bazalwane. Amen. Waqala waba nemibuzo eminingi. Wathi kwenze njani? Kwenze kwathiwa ulaleleni ngoba siyafa manje. uNkulunkulu awubizwa uNkulunkulu ba ngoba yebazana nasikhuluma iqiniso. Omunye nomunye la uNkulunkulu wakhe. Akholelwa kuye. Uma singayilanda lento ngizwile kufaka ipolitiki angifuni ukuya kupolitiki. Ngiyazi ezinga. Ngoba one day masingashumayela ngepolitiki singene deep. Ungabona abanye bagumula amajazi bathi hayi ngiyawayeka mina ayisengibuyele ezweni nami. Amen bazalwane. Kodwa sikho la. Ngoba thina saphenduka. Sakhetha inkosi. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli omunye nomunye wabiza uNkulunkulu wakhe. Kwacaca ukuthi kunabanye ababesontele kaKhentelezi baqala bathi Khentelezi mkhulu kuphi la ukhona ingilozi yakho isikhumbulo. Abanye babiza uShem. Abanye babiza iSCC. Abanye babekuzo kupolitiki baqala bathi Shenge. Sivikele Shenge. Sho kanjalo nengoma ngithi. Ithi sivikele. Nakho uNkulunkulu bakho. Asikusola kumele banisole futhi. Abe MK babiza umsholozi. Abe ANC babiza uRamaphosa. Kuthiwa kwabizwa uNkulunkulu bahlukana. Akekho ayisolo omunye ngaleso sikhathi. Kodwa uthi mawuthulile ufaka isikipha seMK bathi vuka ubiza umsholozi bo. Thaya ilele indoda. Bathi indoda vuka phela nawo. Angazi noma le ndoda yayisupporta liqhiqi. Angiyazi ukuthi yayiyabo. Ngoba kuyafuneka ukuthi mawusephutheni ikakhulukazi ku relationship. Umama mayikubambile wenza into wrong baba, vumela ukusolwa. Amen bazalwane. Amen. Ayikho into ethobisa umama njengokuthi wena uvume iphutha lakhe. Uthi mama ngiyaxolisa. Okunganani khona enye indoda yake yathi mkhulu mina sengidle ngento eyodwa. Mina umama mayike wangibamba ngijola ngivele ngithi mayithi sayiqala indaba vele mama siguqe sithandaza ayikhona inkinga. Okay, asiguqe bekuyidimoni, asiguqe sithandaza. Amen bazalwane. Uthi mangisamtshela umama ngithi ngimtshela ngibe ngiwaphansi ngadolo ngiba serious ebusweni. Athi mayisathi sithandazana nibe ngiuqala umthandazo baba Nkosi ngonile manje ngihlukumeza ingane yabantu manje. Akumele ngabe sikhuluma lento baba nginemcabango emihle ngaye. Nkosi yami uthi le ndoda ithi mangithandaza ngiphothe eBhayibhelini. Uthi baba nginemcabango emihle ngaye lo muntu wesifazane. USathane usefikile manje. Uyehliphiza lemicabango yami. Baba ngicela ukuthi mangiqeda lo mthandazo fika wena uhlakazeleni. Ngiyamazi ukuthi inhliziyo yakhe njani. Ayifani nekaHerod. NekaHerod inhliziyo yayikhuni. Uthi mangisukuma lapha nethi mama ngiyaxolisa. Athayiyeke lento. Ayiyeka siqhubekeni kodwa ungaphindi nje ngiyacela nje. Ngicela ungaphindi. Manje ngithi umngane wami uyoyenza lento usikubelile. Ngoba phela uma umuntu wesifazane uyakubalela athi 1 athi 2 okwesithathu hayi ngeke kanti sijika sonke khona kade oyenza lento ake namhlanje kuthandaze akucebe naye ngoba abantu besifazane bayacebana ewabheka umthandazo wabo lamakhona wabo bayacebana labo mama. Amen bazalwane. Amen. Lithi iBhayibheli le ndoda yafikela kuyisola yathi hayi man ningakwenzi konke lokho enikwenzile ningawakhipha amacontainer angibonanga. Kodwa manje khiphani mina. Bangakho abantu abavumayo bathi ukuze kulunge leli bandla akhishwe mina. Kodwa mangikhishwa ngingaxoshwa ake ngithole omama abayohamba noma ngithole obaba abayongidodisa ngaphandle. Yimi engishoda lithi iBhayibheli isizwe sakithi sibhubhile ngenxa yokuswela ulwazi. Amen bazalwane. Ungajabulela ukungena kwabantu abaningi kodwa ungabahlolisisani ngomoya. Nibahlolisise. Befundisi kufuneka ogosa kudala wayithi ugosa mayikhetha ozoma emnyama wayikhethwa ngomoya. Kwagidwa isikhalanga la ngomoya kukhala isigubhu bese kuthiwa uye lo mama ozoba ugosa emnyama. Wayikwazi ukuzwa intombazana mayiphuma emfaneni athi hayi wena mntana uphuma emfaneni wena.
abamanje sebafakwa ngoba phela naku banikela kakhulu esontweni. Ngoba uzazi zonke indaba. Umama umdlalo uyozazi zonke indaba. Akahlale lapha eminyango. Sidinga abakhokheli ababa nemfihlo. Ugoza uyena okuhlanjululwa kuyena, okukhulunywa kuyena amantombazana akhulume kuyena. Akufuneka omama bayokhipha ingane esontweni. Ingane ziyafuna ukuze esontweni. Inkinga kunezindaba okudlula ngaphandle. Amen bazalwane. Esontweni kuyakhuluma. Yeka nikhuluma bomama. Obaba senakhuluma kakhulu esontweni. Bayafuna ukuze esontweni. Inkinga nikhuluma kakhulu. Ukhulume kuzokhuluma nabaholi. Amen bazalwane. Ingane ziyafuna ukucorrectwa. Ingane icasukile ifuna ukuqondiswa nje kancane. Umholi useyokhuluma ashumayele ngayo, athandaze ngayo. Mayiphahla uphahla ngengane. Amen bazalwane. Hayi bazalwane, phela ingane kufanele zone. Lezingane oyizalayo ziyamosha. Kodwa siko ukuthi umthandazo sithethelele izono zethu njengoba nathi ningabe wenza lo mthandazo ngoba nithethelelani. Amen bazalwane. Anithethelelani. Bangaka abaxolayo kodwa hayi mina ngiyaxola shem. Hayi lalela mawuphakamisa isandla ungabe siphakamisa kancane. Usiphakamise nje kakhulu. Kodwa hayi mina shem wayethatha indoda yami kodwa ngamxolela. Mina wayiphuza ubhiya wami ngamxolela. Bazalwane ngiyabancamela abantu abaphuzayo. Ashayana ngesibhakela bashayana ngesibhakela kusasa ekseni ayathobana. Kwenja iphele leyo. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli wathi wavolunteer. Wathi kabona futhi bamdabukela bathi uyalibona yini ukuthi we are in the middle of the sea. Siphakathi nolwandle. Uma sikuphosa la niyoshona. Wathi ngikhipheni. uNkulunkulu wami ngiyamazi uyolenza icebo. Angithi lithiya sikhipha sibizo uNkulunkulu bethu owami uyolenza icebo. Amthatha mabemphoza ngoba uNkulunkulu uhlale lenza icebo. Uthola vele sekunolift wakho omlindile. Ufish wamusa la okwakumela ekhona. Izothi namhlanje bazalwane suka lapho ongathunywanga khona iya lapho othunywe khona ukuze izinto zakho zilunge. Uwena oyibambezelile empilweni. Ubambezele ngoba ugijimele lokho okungafanele ungabe uyakuthola. Kodwa lokho okuthunyiwe awuyikhona. Hlukana nezindaba, hlukana nokuxabanisa abantu. Umbuzo ogcina wami othi lo muntu ozwana naye umngane wakho yini kahle kahle nihlanganisayo? Kungenzeka nihlanganisa ukuqoma, kungenzeka nihlanganisa amanga, kungenzeka nihlanganisa ukuntshontsha. Yini ehlanganisile? Amen bazalwane. Okanje uhlula into esimple. Hlula into esimple naye. Maybe le yenziwa abantu abawu4. Lo muntu oseceleni kwakho kwambuza ukuthi uyaphila kodwa ku right yonke into. Lalela oh. Bonke into esimple. Ngicela uhage umuntu oseceleni kwakho mhage. Mhage. Amen bazalwane. Ngizama ukubona ukuthi uthando ninalo yini. Kunomnyanga imbona ehlinile umntanami. Thaka ingene. Lalela wo. Angithi ubuhago ka left. Hago ka right wakho. Ka right wakho manje. Ibam. Hago semva kwakho. Hago semva kwakho. Amen bazalwane. Ngizama ukubheka ukuthi abantu besilisa niyabathanda yini? Anibathanda? Lalelani. Oh mama ningcono uthando ninalo for each other. Bahlulekile obaba lapha. Niyoloke nicela izinto nicela kanti nihlula ukuthandana nodwa kuqala. Kodwa nali izwi esiyolishumayela lingafuneki emasontweni. Bakwazi ukuthandana bodwa ngasese. Oh mama kunama divorce amadoda athandana wodwa, aqabulana wodwa. Leyo nto ingamanyala isinengiso phambi kwaba uNkulunkulu. Bazalwane noma kuthiwa ukhona umuntu othandana nenye indoda leyo nto yamanyala.
asinandaba nokuthi South Africa ithini nokuthi kuthiwa kufanele wenze njani, umthetho ongekho loyo. Azikho leyo nto, akaze kwathiwa indoda ilale nenye indoda. Angithi kusemakhaya la. Leyo nto ayikho, nabomkhulu emandulo akaze kwaba nestabane sekhehla. Angibazi futhi baphelela lapha, angazi ngisibone sekhehla. Angaze ngimbone uTombhoyo ugogo ongaka. Baphelelaphi labo bantu? Amen bazalwane. Baphelelaphi? Thule bandleni. Kufana naleko ngizokhuluma manje bazocasu. Bazalwane. I-tattoo. It is a sign yokuthi uhlula abazali bakho. Iphindele. Ibuhlungu kuzoba buhlungu. Umuntu ofaka i-tattoo isign yokuthi mina vele sengumphetha ukuhlula abazali bami. Amen bazalwane. Sikhuluma ngani? I-tattoo asichazi ile nje green. Elidweba athi mayidweba uzubuhlungu. Mawubuze yini athi bengine-anger. Bazalwane lalani ngintshela. Niyawazi amaNdiya noma amaSulumane mayishona enzwani? Anjani? Come I tell you something engayazi. Mabeqeda kushiswa amaSulumane, isalukazi zeSulumane. Uthathwa lwamlotha. Bese usiwe lab kuyoshintsha bese upendwa kube green. Bese lento iyathathwa awufaka i-tattoo ufaka nomlotha amaNdiya amaSulumane. Isipoku lokubona into zakho ivalekile. Noma uyibona unenkani kakhulu kanti uhamba nesalukazi seNdiya seSulumane. Leso salukazi usifake phambili la enkabeni yakho. Bangaki njengamanje abathi ngayidweba ngephutha bengazi. Vuma izono zakho. Ngayidweba ngephutha bengazi. Ngiyafisa ivuka iphumile nginayo khethelezi. Phamsana ngibona. Bayazi banawo. Baphehleni masingathi asigumuleni manje. Ngabona. Amen bazalwane. Sishumayele ngamazinyo egolide. Sishumayele ngamazinyo egolide. Sishumayele ngamacici. Ngingene emacicini. Ngingene ekujimeni insimbi igora. Ukuthi angazi gogo. Yenza njani gogo? Ngikhulume gogo. Mama ngikhulume ngani? Ugogo uthi ngikhulume ngamazinyo. Khona bawusula ukukhuluma. Amen bazalwane. Niyayazi i-meaning yamazinyo la enwafakayo. Amen bazalwane. Bathi umfundisi oshumayelayo unalo izinyo ekhaya. Oh, umfundisi kade eshumayela. Oh, sikhala kuyeke manje. Sikhala kuyeke manje. Yonke imoya yasemkhathini, the spirit of Satanism, the spirit of curse, yonke imoya yamadimoni mayifuna ukwehla izocontrol abantu kuqala yehlene entweni egold noma esilver. Izwile bazalwane. That is why noma umuntu engcwatshwa kwenzwani ngoba uzoxakekisa abantu bala ekhaya bayithola izinto zabo zingasenzi kahle kanti kurong. Come I help you guys. Sengihlala phansi ngicela ukunisiza. Nizwile bazalwane. Cela ningizwe la. Leni ilale lisise nonke. Ngoba ngifuna isale nibuzane. Nalabo abarekhoda ngamafoni bangirekhode kakhulu la. Ngoba ngifuna nisale nithi awungisendele isibani wakhuluma ukhethelezi. Ayingakhuluma enye into gogo banganginako yeso. Lento engizoyisho la, it's a prophet. Ya prophet manje. I know ukuthi akufanele ngiprophet emngcwabeni kodwa ngisiza umphakathi manje. Umoya ongcwele mangihleli phansi la. Uthi kimi angicele abaholi bakwaShembe. Ningizwile?
bebambisane nezangoma. 2 iZayoni zime eceleni. Akufuneke abaholi bakaShembe nezangoma zivunule nazo, nabantu bonke bavunulile, bese behambe gogo. Uyangizwa ngithi bayofika emfuleni la okwenzekele khona umonakalo. Ngizweni mabefika kunomoya noma kunento okufanele bafike bayikhomande, bayitshele ukuthi manje wena la awusahlali, noma ispoke basitshela ukuthi wena awusekho, awusahlali. Uma ngihleli la uthi umuntu kimi kunezinyanga ezidlula 15 ezazigeza ulwamfu. Ngizweni hayi ngoba babegeza gogo, kunezinto zabo abebengathi bayiclub ababezenza ezasala. Lesililo esivela la ekhaya sisazovela maduze futhi khona la ekhaya. Ngithekini ngicela ningirekhode lento ukuze noma sengihambile nisho nithi washo lo muntu. Lalelani, angikaqedi gogo, uyangizwa? Angikaqedi. Maduze kunesisi wakaMkhwanazi ozonyamalala kodwa otholakala eceleni komfula eshonile. Ningizwe kahle. Ngithene ngilalele kahle ngomoya. Umoya mangifuna ukukhulumisa, ngikhulumisa ningizwe kahle. Uma uthi lo muntu ngeke gogo ahambe nomfula noma nyamalele kuwumfula, uzonyamalala njengomuntu ngathi ebesuka kubo eya